lapha ke endaweni ukuthi ke sime kanjani. Brendan Peterson uyijebe khona ke lapha ke 18 engathi ke refrost la ubuyile emva uthi ke kulimale lapha ke yena ke uThabiso Munyane kubuye lapha ke neSpeak Manometer yena ke lapha ke Aiden McCarthy phakathi nenkundla khona ke lapha ke the black ball yena ke uNdlovu naye ke uOxmthethwa nansi ke iCosi Flavor akade ke beyimele ke abantu kuthiwa ke akubumnandi obukhona lapha kuye lapha ke iCosi Flavor soke sibone ke ngempela uhamba ke naye ke uLilepho bathi nje siyayimunya yona ke iLollipop. Toaster Nsabatha umshini wesinkwa ke ubuyile ke ngempela engathi ke ubuya ke ihlandla lesibili kuso lapha ke isikhukhuna ngizokutshela ke ngaye yena ke uToaster Nsabatha asibheke lapha ke Thabang Monare happy birthday kuye lapha ke uThabang Monare birthday boy usuku lakhe ke lokuzalwa ke namhlanje engathi ke ukhona ke uKenneth Magalwa awusika Mareza uZulu egijime njalo yena ke uKenneth Magalwa khona lapha ke Bradley Grobler magwaza insizwa ke ngempela esiphethe ke iminyaka ke yesipiliyoni ekhona ke ebholeni laseNingizimu Afrika yena ke uBradley Grobler thube lokuthi abe umdlali ke omunye oshaya ke 2 goals against iKaizer Chiefs nathi ibhola lesikhukhune ke manje liyangena phakathi eboxini asibhekela lithuba Kalakatha yena umpahla Ramalla Pule Modi hlala ke Ox Muna to get it. Speak up again Ox. Hlala ke noNdlovu inika Sirino wenze njani Lilepho we sakamnandi ufuna lapha ke Lilepho nansi Lollipop siyayimunya phakathi eboxini Kalakatha to be Gaston Sirino Kalamasari Banega. Ogutama Poison and Ambulance will talk later. Siaimunya Lollipop. Yata the TV. Yashibuf. Ishuguta Guang. Show no Gekelezo Mahalwa. Sigamareza. Equipe passa. Nanituba. Icona. Sobuga. Page medula kamsız galı bembe. Arapasla page black ball. Şinçaka namdalo. Elsanga page namudla. Siaimunya Lilepho. Spela page pale Kaizer Chiefs. Namu Frostla. Oido tamshino senkwa. Gege manje. Sobuga. Sabenzela page Brendan Peterson. Uzofrela page outlet. Nansi ke outlet iyahamba iLollipop yena kubaleka akuthatha amaphoyisa noma iambulance ultalk later Lollipop Lilepho siyayimunya wenze njani ke Lollipop kuyela lapha ke muva kula lapha ke ibhawudi napha bedla ke share effect Cosi Flavor phakathi eboxini oyido damshino wesinkwa izophakanyiswa lapha ke uGaston Sirino ifaka lapha ke phakathi eboxini ofuna amakhanda phakana lapha ke uNdlovu ifukuza ke ngempela sibheka lapha ke ibhola lesikhukhune beyiveza kamnandi nalithuba phakathi eboxini we wayigetseza sibheka lapha ke Pule Modi ayiphakamisa phakathi eboxini Sirino ayikhona uzobuga phakathi eboxini yena ke uBrighton uzobuga wabeka lapha ke nethini yena ke uBrighton Ndlovu bekuyi-glancing header ke leya glancing header enhle ke lapha ke selimdlulile ke Miguel Frostla ibhawodi asibhekela benza iphutha ke manje Ramalla phakathi eboxini Bradley Grobler Kalakatha enhle i-10 kanokusho selisebenzile ibhawodi yena ke uRiver Frostla wakanga ke uLilepho ebefuna lapha ke iOx kodwa kwaphasa emuva uMiguel ke yena angimazi ukuthi esinkwa sibhekena nguNdlovu ufuna lapha ke Lilepho ayifeza kanani lapha ke uNdlovu phakathi eboxini uNdlovu alithuba lika Silva Frostla liyavinjwa sebenza lapha ke emuva abasoke esikhukhune enhle irun kaNdlovu ephuma phakathi kwamadoda sinda ngokulambisa isikhukhune
ziningi isikhukhune ebhokisini azodlala ke befishana beKaizer Chiefs sebenza lapha ke emuva yena ke uBradley Grobler pase kaMako ufuna lapha ke the black ball Siphesihle Ndlovu afuna ukucela indlela phakamisa uNdlovu bamvimba ke uNdlovu lapha ke emuva uzobuka sebenza lapha ke emuva umshini wesinkwa Toaster Nzabatha thintile ke lapha komshini wesinkwa then slight touch and keep it Munare Chanel Bata Ausdesha Steshile Ausdesha Steshile Ausdesha Steshile Ausdesha Steshile Ausdesha Steshile Stesha Steshile Stesha Steshile Stesha Steshile uyabaqeda uDesha Munare yena ke uDesha route 1 enhle uyayidlulisa uMagwaza bayamphelezela uDash bamphathela ikhwama ungazofunga ukuthi uye eTexini eMpumalanga ekhaya kube Mbalenhle ubhekana noBrendan Peterson iyadlala TV Michael ayifikela Mbuso hlala no Rifrosla phakathi eboxini Lilepo hlala noNdlovu ayikho phansi uGaston Sirino Khosi Flavor phakathi eboxini isala phansi Khosi Flavor uthi ke lo mpempo umdlalo omuhle ke awuqhubeke Muna Ntwa Iketsetsa phakathi eboxini Frosla cisha kamnandi lapha ke Frosla yamvimba lihlapha Duduzi Shabalala naye ke lapha ke uWandile Duba i-AK47 Lilepo ayiveza kamnandi phakamisa uModi oyindoda umshini wesinkwa eliphakamisile ePulen Modi asebenza lapha ke umshini wesinkwa kade bethi bawuhenga ke umshini wesinkwa uthi ningaqaleni ngihenge emadoda kusabhaka bahlala ke emfishane Thabo Cele induna yendawo oyindoda umshini wesinkwa oyindoda umshini wesinkwa phakamisa ushabalala phakathi eboxini bafuna amakhanda umshini wesinkwa futhi uyabathosta uNzabatha nansi induna yendawo ethi ulosiduma ngabanye abazoduma ngesikhukhune injabulo ibhale ebusweni kubo njengamanje bayacula nokucula la enkundleni kanti abasemakhaya bakhiphe ngisho ivosi lika 50 rand bayosa ke manje mangabe izinto ihamba kanje bajabula nje ngesikhukhune Mahlow siphike lapha ke Duduzi Shabalala eletha kamnandi lapha ke ilollipop nansi ilollipop siyayimunya lollipop ayikhona iyadayisa ke ibhola iyona ke ilollipop Shabalala dlala nopase kaMako Shabalala we wanipusha kakhulu uMduduzi Shabalala